Jikelele sikwamukele eindabeni zesiZulu ngehora lesikhombisa. Mina ke mbukeli ngunoxolo uMamtshali wakwaMwali kanti umsebenzi wami ukukwazi nje ngeindaba zosuku. Ngaze ngajabula mbukeli ukuthi ke ngiphinde ngihlanganyele kanye nawe lapha eindabeni zesiZulu. Ngizokuphakela indaba emva kwekhefa lencane nje bengisatheshelele sengibuyile ke mbukeli. Kanti ngiyethembisa ukuthi ngizokuphakela zonke izisematheni ukuze phela uhlale ngaso sonke isikhathi unolwazi ngokwenzeka lapha eNingizimu Afrika kanye nasemhlabeni wonke jikelele. Hayi angapholisa amaseke ukuthi ngivele ngikhwele phezulu kwazo naze inohlonze kusihlwa nje. Eligible voters registering for the first time were 568,000, 2.9 million voters. Babalelwa eyinkulungwane ngamakhulu amahlanu namashumi ayisithupha nesishiyagalombili abantu ababhalisele ukuvota okokuqala ngqa kule mpelasonto esiphuma kuyo. There have been more children killed in Gaza in the last month than children killed the whole of last year in all combined conflicts. Uhulumeni wakuleli uthi ulindele ukuthi inkantolo yamazwe omhlaba iICC ikhiphe incwadi egunyaza ukuboshwa kandunankulu wakwa-Israel uBenjamin Netanyahu maduze nje. Every game it will be a battle. It will be fighting for a good result. Bafana ilindele umdlalo onzima uma isitholana phezulu neRwanda ekuhambeni kusasa emdlalweni ke wokuhlungela indebe yomhlaba yango 2026. Babalelwa eyinkulungwane ngamakhulu amahlanu namashumi ayisithupha nesishiyagalombili abantu ababhalisele ukuvota okokuqala ngqa kule mpelasonto esiphuma kuyo. Lokhu ke mbukeli kuvezwe isikhulu esiphezulu sekhomishana yezokhetho uSayima Mabulu ngenkathi ke ethula umbiko okulandela ukubhalisela ukuvota. Njengoba nje ikhomishana yezokhetho imeli IEC bethula umbiko namhlanje kulandela impelasonto yokubhalisela ukuvota, isikhulu esiphezulu sale khomishana uSayima Mabulu uveze ukuthi babalelwa ku-2.9 million ababhalisele ukuvota kule mpelasonto esiphuma kuyo, abangu 2.7 million bayifikele emathupha ey'khungweni zokubhalisela ukuvota kanti abanye babhalise ku-internet. The majority of the voters, that being 2.7 million, visited voting stations to register as well as update their personal details. A total of 196,000 used the online portal to do the same. Ngokusho kwesikhulu esiphezulu sale khomishana babalelwe inkulungwane ngamakhulu amahlanu namashumi ayisithupha nesishiyagalombili ababhalisele ukuvota okokuqala ngqa. Eligible voters registering for the first time were 568,000. Ifundazwe iGauteng, KwaZulu-Natal kanye ne-Eastern Cape izona ifundazwe ezintathu ezibe nabantu abaningi ababhalisela ukuvota kule mpelasonto esiphuma kuyo. Isibalo sabantu abasohlwini labazovota sesikhuphuke safinyelela egidini engu-26.8. Kusenjalo le khomishana yezokhetho ibonge bonke abantu ababhalisele ukuvota. Silindo kuhle ngidi indabeni ze-SABC. Uhulumeni waseNingizimu Afrika uthi ulindele ukuthi inkantolo yamazwe omhlaba iICC ikhiphe incwadi egunyaza ukuboshwa kandunankulu wakwa-Israel uBenjamin Netanyahu maduze nje. Ikhabhinethi kahulumeni wakuleli lifuna ukuthi inkantolo yomhlaba iICC isheshise uhlelo lokuthi kuboshwe bonke labo abaphaka impi eqhubeka eGaza ephehlwa yilakwa-Israel. Uhulumeni wakuleli ufuna kuphenywe undunankulu uBenjamin Netanyahu. There have been more children killed in Gaza in the last month than children killed the whole of last year in all combined conflicts. So what President Putin is accused of by the ICC and in a warrant of arrest issued for, it's a picnic compared to what has happened to children and women in the Gaza Strip, and therefore President Benjamin Netanyahu must be held to account for that, and the global community must take action and the ICC must lead in that front. Ikhabhinethi libhunge nangombiko wocwaningo olwenziwe iNyuvesi iHarvard ohlonze ukuthi ukufadabala kokulethwa kwezidingo zomphakathi eNingizimu Afrika kubakelwa kakhulu uhlelo lweqembu elibusayo lwe-cadre deployment ngokuqashwa ey'khundleni kwalabo abazwelana ne-ANC. There's nothing wrong with cadre deployment. You have to deploy the people who understand your policies, who will defend and agree with you in terms of mandate. But the challenge that you have is whether you are deploying the right fit, and the ANC will address that. But I want to clarify another point, which I didn't do. Majority of public servants, whether in national government or in provincial government or municipalities, they're not ANC members. They may vote ANC, but they're not members of the ANC. They've not been deployed by the ANC. They work there.
Udabeni lwezimayini, iCabinet lithathe isinqumo sokuthi ligunyaze imali engaphezulu kuka-2 billion wamarandi ezosetshenziswa ukulawula nokunqanda ubugebengu obuqhutshwa yilabo abamba ngokungemthetho ezimayini. I-NFP ithi inethemba lokuthi izokwazi ukuxazulula inkinga zayo zangaphakathi ngaphambi kokuqala komkhankaso wokhetho likazwelonke longonyaka ozayo. Bahanjisela ukudla noma kuncane. Iqembu iNational Freedom Party liyaqhubeka nokuba noqhekeko ngaphakathi. Ngo-2016 leli qembu alizange lokubhalisele ukungenela ukhetho lohulumeni bezindawo. Leli qembu linamakhansela alinganiselwa kwangama-56 komasipala bakuleli. Ngonyaka odlule, inhlangano yengamela ukhetho kuleli IEC yamisa ukusebenzisana naleli qembu ngenxa yoqhekeko ngodaba lobuholi. Ubuholi beqembu ke manje buthi makube nobumbano eqenjini. Simema wonke umuntu oyilunga nomthandi we-NFP ukuthi asihlale phansi uma kukhona lapho singaboni khona ngasolunye asikhulume kunokuthi sijahe ukuthi sihambisane ezinkantolo. NFP sibe sezinkantolo isikhathi eside kakhulu, sicabanga sekuyisikhathi sokuthi ke sime ezinkantolo sikwazi ukuxoxa izinto ezithinta iqembu lethu. Kusenjalo NFP ithi kumele kusungulwe uphenyo ngokuziphatha kwenhloko yamajaji kuleli umehluleli uRaymond Zondo. Leli qembu lithi ukuphawulwa kukaZondo mayelana nolowa ngumengameli wakuleli uJacob Zuma kubeka engcupheni ukuzimela kwezinkantolo kuleli. Sinethemba lokuthi uhulumeni wakuleli uzosungula iCommission ezophenya ngokuyiphatha kwaChief Justice ukuze sikwazi ukukhuleka ngoba njengamanje impression esikhona kubantu ukuthi kushuthi amajaji aseNingizimu Afrika abuye afuna ukuyibona ngosopolitiki. Ubuholi beqembu buthi buzohlangana ne-IEC maduze ukuzama ukuxazulula udaba lobuholi beqembu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Ikhansela uMargaret Arnold we-African Independent Congress uqokwe njengosomlomo omusha womkhandlu dolobha iGoli ngemva kokuthi kuxoshwe uColin Makhubele. I-Democratic Alliance ayizange ibe ingxenye yomhlangano okhethekile wokuqoka usomlomo omusha womkhandlu waseGoli. Umholi waleli qembu kulomkhandlu uchazela umhlangano njengokusashazwa kwemali yabakhokhintela njengoba kusalindwe ukuthi umphathi walo masipala udlulise isinqumo senkantolo esithole ukuthi uqoka kwakhe kwakungekho emthethweni. The Johannesburg Council must be dissolved and we will not give legitimacy to the Doomsday Coalition while they are being frivolous with the taxpayers' money. This whilst we are waiting for the city manager's appeal to be heard on the 22nd of November 2023. Uqoka kukasomlomo oqhubeke ngaphandle kwe-DA, i-AIC yaphakamisa igama lika-Arnold ngokuqokwa ngaphandle kokuphikiswa. U-Arnold ubese efungiswa enkantolo yesifunda eGoli. I, Margaret Sharon Arnold, swear that I will be faithful to the Republic of South Africa. Swear that I will be faithful to the Republic of South Africa. And will obey. And will obey. Respect and uphold the Constitution. And will obey, respect and uphold the Constitution. Sithanda ke ukwexwayisa ababukeli abanenhliziyo ezisheshe zizwele ngokuqukethwe ilombiko olandelayo. Inkantolo yemantshi yase-Western Area isihlehlisile isicelo sebail sesisebenzi semayini esibanye Stillwater ubuyinihelo Lifefa nosolwa ngokugwaza abulale uzakwabo bese ke ethatha isithombe nesidumbu sakhe. Ummeli kaLifefa noneminyaka engama-43 ucele ukuba leli cala lihlehliselwe uLwesine kuleli sonto ukuze bezosifaka ngokusemthethweni lesi sicelo. uLifefa usolwa ngokubulala ngenhloso ngemva kwesigameko lapho okusola ukuthi wakwazi uzakwabo amanxeba amaningi wabesemsikisiso ngaphambi kokuzama ukumnquma ikhanda. Lo msolo ke mbukeli kuthiwa wenze lesi sigameko esidlangalaleni kanti uphinde futhi waqhubeka wathatha nemfanekiso nesidumbu. uLifefa uboshiwe ke kanti okwamanje ugcinwe estoksini. Kusenjalo iNational Prosecuting Authority ithi ihlela ukuphikisana naso lesi sicelo sebail. Inkantolo ephakeme yasePitoli namhlanje izwe ubufakazi ngokuboshwa komsola wokuqala ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa ngemva kokugxila kumsola wesibili uBongani Ntanzi kulamasonto edlule. Usayitsheni bathu bakaye Mkhula uthi kulandela ukuboshwa kaSibiya eThembisa uSibiya wabayisa ehostela nalapho babheka khona isibhamu sasihambisana nenhlave yatholakala egumbini lakhe lokulala. I then, my lord, asked him about his involvement, my lord, in the murder of Senzo Robert Meyiwa. My lord, when he responded, my lord,
to the question which I posed to him, I could, my Lord, see that he was making admissions. I further, my Lord, reminded him, my Lord, of his constitutional rights. And my Lord, he went further to tell me, my Lord, I also asked him about other cases unrelated, my Lord, to the one of Senzo Meiwa. Umholo usiphikisile ke izitolo zokuthi uSibiya wahlukunyezwa washawa. I drove straight to Eratin, and my Lord, we parted ways. My Lord, there is nothing else, my Lord, which took place, my Lord, on that day where, my Lord, I was involved. I was never anywhere, garage or still places, my Lord. I don't even know what it looks like. Because, my Lord, I had to take accused number 1 to Tembisa Magistrate Court. What is being said, my Lord, is untruthful. Icala liyaqhubeka kusasa. And those are automatic vehicle. Mbukele okwamanje nje ke sathi qhu ngapha ngaseyitolo kanti ungabe sibuya sokuphathela udaba oluthi Ngichama ngaphansi angichami njengalendlela lecama ngayo abangani bamanje bajwayele ukuthi bangihleke. Umndeni womfanyana oneminyaka e10 ubudala waseNanda eThekwini usabise ngokumangalela umnyango wezempilo emva kokusokwa komfanyana okungahambanga kahle. Sibingelele sikomkele futhi imbukele mangabusanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi ikhomishana yezokhetho ithi bacela egidini ezintathu abantu ababhalisele ukuvota kule mpela sonto esiphuma kuyo njengoba bekuyimpela sonto yokuqala yokubhalisa. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba zikhona na ku YouTube ungena kuyo uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba kanjalo nalapha ya ku SABC Plus. Umndeni womfanyana oneminyaka e10 ubudala waseNanda eThekwini usabisa ngokuthathela izinyathelo zomthetho umnyango wezempilo emva kokusokwa komfanyana okungahambanga kahle. Ngichama ngaphansi angichami njengalendlela lecama ngayo abangani bamanje bajwayele ukuthi bangihleke. Umfundi wesikole samabanga phansi uthi usekhathele ukuba inhlekisa kwabanye abafundi. Nathi lokhu kumphatha kabi ukuthi uzithola kulesimo. Ukusokwa okungahambanga kahle kwenzeka ngenkathi kunecamp yokusoka ngenkathi kuvalwe izikole ngoJune. Nanokuthi lokhu ngiphatha kabuhlungu ukuthi ngingakwazi ukuchama ngandlela chama ngayo abanye abafana. Ubaba womfana uthi udokotela kanye nomtholampilo baziswa ngalokulimala komfana wakhe kodwa bangamsiza ngesikhathi. Bebekela udokotela angarespondi udokotela ayijulele kuthi emva kwesikhathi uzothi ingane ngoba nakhe siyipholile nakhona vele iphola kwayo vele ilimele. Udokotela ozama ukubasiza bathi ubatshele ukuthi kuzodinga ukuthi umfana ahlinzwe okunamathuba ukuthi kulunge noma kungalungi. Izinhlangano ezisebenzisana nomphakathi zithi lesigameko singenza abantu bangavumi izingane zabo ukuthi zibe yingxenye yohlelo lukahulumeni lokusoka. If sekunenkinga ezifana nalezi kuzokwenza ukuthi abanye abantu bangabesafuna ukuthi izingane zabo nazo zihambe ziyosoka. Kanti uhlelo lokusoka uhlelo oluhle kakhulu umnyango waliletha la. Umnyango wezempilo kwaZulu Natal ubungeka Phawuli okwamanje Londe Khadebe SABC News eThekwini. Amaphoyisa asempumalanga akhathazekile ngokwenyuka kwezigameko lapho amalungu omphakathi eyithathela umthetho ngezandla kulesi sifundazwe. Sekuphinde kwenzeka esinye futhi isigameko somphakathi uzibambela mathupha umthetho. uMangebeletani Tsela ushaywe ngesihluku waze washiswa umphakathi. Ubesolwa ngokubulala ubuntle owaduka ngoNhlaba ka2021 waze watholakala emva kwesikhathi eseshonile. Ngibhlungu ngoba Mangebeletani nyalufila ngeke ngisathola information ukuthi kwayenzakalani ngabundla njengoba nyala ngasekho. Nelokuthi leliqala litohamba njani nyalo ngoba inhloko yakhona lo mendi lwabenda letindo akasekho. Izigameko ezifuze lesi zenyukile lokho kudala ungasebenzi ngokusheshsha kwabomthetho. Cabanga ukuthi abantu ba right ukuthi bathathe umthetho bawubekele etandleni tawo ngokuya kwami cause ngoba abantwana bayashona everyday maphoyisa ngathi awayendi lokwanele. Mina ngicabanga ukuthi ingcono basala balekela ngoba labantu bahlala baphuma bonke.
Kuthi into le basingasho ukuthi sebayayenda lamaphoyisa. Vele abasala balichisa licala liphele. Kuhlungu sevile umntwana uhambile. Sekuphelile vele. Amaphoyisa athi ayaphenya. Kodwa amaphoyisa zakhathazeka ngale zendlakalo lapho khona abantu bayithathela umthetho ezandleni. Sibonile kune ama incident nyana amaningi especially ngala eHlanzeni district lapho khona abantu bayithathela umthetho ezandleni. Sabacela ukuthi ba reporte kumaphoyisa bayekele amaphoyisa enze umsebenzi wabo ngaphandle kokuthi basiphazamise. Amalungu omphakathi asexwayiswe ngokubandakanyeka kulezi zigameko. Amanye amalungu eSkopa athandabuze uhlelo likahulumeni lokusula izikweletu zomasipala abakweleta iEskom igidi zamarandi. Umphathiswa wezimali uEnoch Godongwana kutshanje udize ukuba komasipala abangama-67 abafake izicelo zingama-28 eziphunyeziweyo ezishiyekileyo zisahlolwa ziqinisekiswa. Municipalities who've religiously paid their electricity are told, well, tough, you've paid, there's no incentive for you. And we give an incentive to those who are delinquent. Kukho imiqathango ehamba nesisibonelelo equka ukuqokelelwa kwengeniso ethe xhaxhe kunye nokuhlawulwa kwetyala lika-Eskom rhoqo. What are the systems in place? And what is it that we are going to do differently so that the citizens do not accumulate debt? Amanye avakalise ukuxhalaba ngelithi iza kuthi gqolo isenzeka nalento esithi ingabangela abanye omasipala bangahlawuli kuba benethemba lokubonelelwa. Debt relief in the absence of consequence management reforms, restructuring in the spaces where this challenge is taking place may solve Eskom's problems, but it does not solve the municipal problem, nor does it ensure that this will not recur. Nakuba kunjalo urhulumente ukholelwa ukuba ukulungiswa kweengxaki zika-Eskom kungajongwa ukungahlawulwa kwakhe ngomasipala akuzukunceda nto. Tingilulama Amatya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. iTransnet isimemezele ukuthi izoqalisa uhlelo oluphuthumayo lokuthengwa kwemishini ezolekelela ukuthululwa kwempahla emachwebeni akuleli. Ukutholakala kwenqalazinda yemishini ezolekelela amachweba aseningizimu Afrika kubonakala sengathi kuzokwenza ngcono isimo sawo. Kodwa inselelo enkulu ebhekene neTransnet ukutholakala kwemali okuyiyona okufanele ithenge imishini efunekayo. We need to caution that this is going to take time. And nothing is going to happen overnight. We have indicated that many a times that we would need to invest in the following. The first one is that of improving our infrastructure. Many of our infrastructure equipment has deteriorated and has passed its economic useful lives. Abengamele umkhakha wamalula athwala impahla bathi sibitya sokugcwala emachwebeni siumthelela owenziwe iTransnet ngokwehluleka kwayo ukuhlela amachweba ngendlela efanele. I'm much more positive that she has the right thinking about where she can take the business, in particular on the port side, which she has a lot of experience. She needs the support of government in one way or another. I'm not sure how they can afford it or if they can afford it, but without money, because that's now the shortcoming, that's where the problem lies, unless she can get the right kind of assistance from the state. Ubuholi bakwaTransnet buthi sebuzoqalisa nohlelo lokuqeqesha nokuthuthukiswa kwamakhono ezisebenzisayo okuzosiza kakhulu nasekutheni izinga lamachweba abalwe nalawo athuthukile emhlabeni. iBafana ilindele umdlalo onzima uma isitholana phezulu neRwanda kuleli yazwe kusasa emidlalweni ke wokuhlungela indebe yomhlaba yango-2026. iBafana isifikile eButare ngaphambi komdlalo wayo wokuhlungela indebe yomhlaba neRwanda kusasa. Leli qembu lizozilolonga kanye ngaphambi komdlalo wayo neRwanda
ehlele endaweni yesibili eqoqweni Group C emva kokudlala ngokulingana neZimbabwe. Njengoba iNigeria ingaqalanga kahle kule midlalo, iNingizimu Afrika eyona ehleli phezulu kuleli qoqo. I said before the game that we are in a tricky group. You saw already, Benin, I don't know which place on the ranking, but you see that playing. You see what happens with Nigeria, we see with the others. So it will be every game, it will be a battle, it will be fighting for a good result. iBafana yashawula igoli ngesihombe sesibili emidlalweni wane eBenin emva kokuhamba phambili ngamagoli amabili. uBruce uthi ngisho noma bashawula igoli okubalekile kule midlalo ukunqoba. We are cautious but we are still confident at the same time. We know it's going to be difficult in Rwanda, but I will give our best. Umdlalo neRwanda uzoqala ngehora lesithathu ntambama. Kwaze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesikusho ngokungena amahloni ukuthi akhona amathuba amancane emvula ke esizemoyeni bese sikhona esilapha nalapha ikakhulukazi ke lapha kwaZulu Natal kuyongena kwelase Freestata eMpumalanga kuyongena eGauteng ko North West kanjalo nasengxenyeni esentshonalanga yalapha eLimpopo ngale kwaloko singalindela ukuthi siyazi ngamafu ongena ke engxenyeni esenkabeni sisho sithi wangena umsingo bandayo ungena namakhulu kakhulu amathuba emvula ikakhulukazi lapha ngaseKapa konyanga oguguletha bemancane mongena ke engxenyeni ezimaphakathi sihlabele phambili sisho sithi asakhona amathuba amakhulu lapha engxenyeni ezingaseKapa solindele ukuthi abe mancane mongene endaweni ke eziphakeme okanye eziphakathi entshonalanga isikazi ngamafu mongene enkabeni lapha kwaphindini aqhubeke lamathuba emvula ke ezingaphelezela ukuduma kodwa ke athanda ukuba mancane singalapha nalapha mongena ke ikakhulukazi lapha Eastern Cape yongena kwaZulu Natal eMpumalanga eFreestata eqoqa phutha dichaba yongena eGauteng ko North West yongena ke ikakhulukazi ke engxenyeni zalapha ePolokwane naseMpumalanga sisho sithi South African Weather Service yaskipha isixwayiso sasebusubana namhlanje komoya ongathanda ukuba namandla ikakhulukazi ke engxenyeni ezingapha ngasentshonalanga kanjalo nesimo singathanda ukubhebhethisa umlilo kodwa ke lo yamoya ungathanda ukuba kwisigaba sesibili ebusuku namhlanje kanti ke masihlabela phambili siyobheka usuku lakusasa singalindela ukuthi ke lo moya namandla siulindele ikakhulukazi endaweni ezingasoguna eKapa yongena koGqeberha ngisho ngithi ke siyaqhubeka lesasivuvu okanye lesasimo sezulu esingabhebhethisa umlilo lapha enyakatho koloni yongena koBufort West kanjalo nako Bloemfontein uyongena engxenyeni ke ezilapha ekoloni ngisho ngithi ke ubheka amazinga okushisa ebusuku namhlanje kofika kusasa kusempondo zankomo lifuthumale nje kamnandi kodwa likhahlisa ingubo mongena ePretoria kanjalo nasendaweni ezingasoguni kwaZulu Natal nokho akufani kodwa mongena lapha komthathu uyongena eMatatiyela entshonalanga ngathanda nje ukuthi ke libe phakathi kuzo zonke indawo esentshonalanga ukuthi kufuthumala ngamandla kwaphindini awubheke nje kuyashisa mongena ikakhulukazi ke engxenyeni zakwaphindini nakwezinye indawo kwaZulu Natal lobe likhipha umkhovetsheni lingabekezeleki uyongena eGauteng ngivumele ngithi ke ngiyayithatha indaba enobusuku obuhle. Mbukeli ube nobusuku obuhle usale kahle.